Siphinde sabuya ke nesigaba sethu sesibili sathembisa ukuthi uphathi wethu nakanjani ke uzobuya maduze la khona ke sixoxa nayo ke ingqwele intatheli ke Mkathubovu esigila imanga ke iminyaka eminingi isakaza ifunda indaba ukhosini FM sikhuluma ngaye ke ubaba uJabulane umJ kaSibili uzokhumbula ukuthi isigaba sesokuqala saba nako ke ukuthi impela sizobuya emva kuba ke sasesingena ekuthenini emva komhlala phansi ikona kuphi akwenzayo ukumsondeza nomsakazo siyabheka ke ukuthi ukusakaza umsakazo yena ke njengamanje ungena kanjani kukona nanokuthi siphi isifiso anaso abona ukuthi usangakwazi ukuthi alekelele ngaso ubona ke umsakazo uma kungukuthi unikezele ithuba baba Mahlasi ba isigaba sesibili namhlanje sizoyibheka indaba mfowethu ukuthi impela sayivala sibone ukuthi sifika kuyona umfutho ndaba mhlambe kuphinde ubingelele umbukeli bese siyangena ekuthenini nakhu-ke usubona umhlala phansi uma sibheka kwezokusakaza lisakhona neqhaza obona ungalibamba mlaleli ubingelela uJabulane umJ kaSibili ukubingelela nje ihora lesikhombisa lesithathu lwesificamunwemunye ngiyabonga ngethuba engilitholayo yebo amathuba ayavela umuntu adlale ngawo ngicela ungadlali ngaleli thuba kungenzeki lento eyenzekayo empilweni yami okuba ingathi ngiyakhuluma nje ngikande ngomlomo njengembele akwenzekayo okuyisifiso sami nokuyohlale kuvulekile futhi ngathi kuyimbenge ukusiza intsha yethu esanda kungena kulomkhakha efisa ukwazi izinto ezenza ukuthi wena umsakazi wezindaba noma umsakazi kuyiphi ingxenye yomsakazo okungaba ilokho esithi ikwa edutainment okuyimfundo esithi ikwa entertainment ezokujabula nje zokungemelela ngoba nazo zinawo umthetho okhona wokwenza izinto ngendlela hayi uvele nje kuhlingwele lutho usuwenza noma kanjani ngathi isigcino sengathi iphonsela akunjalo bese kuba ke iyona le infotainment ephethe lonke ulwazi oluphethe impilo yomuntu ngisho kanje ngoba ngiyazi ukuthi abanye bazothi thina singamakholwa asidingi akhohle ukuthi ukuze ophethe ezenkolo umlungisele indawo lapho ezokwethula khona inkulumo noma intshumayelo kube kukhona intatheli ezolithatha lo daba iyolethula kubantu akade bengekho ukusabalalisa mayilethula luphume lunjengoba enjalo ukuze naye lo obekade ekhipha lolwazi azi ukuthi ubenzani manje into enkulu kunazo zonke engifisa ukuyibona ngingene shi kuyona ngoba into esengizamile ukuyipheka ayifuni ukuvuthwa kahle ngokwezinto izidingo zokuyenza kodwa ngiyafisa ukuthi ngenze into efana nesikole ngizefana nesikole ngayizizathu esisodwa angifuni kube isikole ngoba isikole enye indawo womunye umkhakha lo kodwa ngifuna umuntu aneliseke ukuthi hey ngafunda esikoleni ngaqina la babe ngantshena lokho yilokhu ke manje kufanele ngibambe ngikwazi ukuqhubeka nakho ukuze egcineni kusizakale wonke umuntu ngakho kusebenze wonke umuntu ngakho ngoba into eyenza kungasebenzeki ukuthi kusuke kungabanga khona lesi sikhathi sokuthi umuntu aqale lapha emva ahlanganise ukuthi eje efika la abefika esephuthula enza ulwazi lwakhe lube esithi oluvuthiwe uma uyibeka kanjalo ngicishe ngiqonde kwelokuthi ukhuluma ngama workshop trainings ukuthi yiwo kanye
ofisa ukuthi uwasingathe la khona uzolekelela intsha manje ekwezokusakaza ongakhathalekile ukuthi uphiko lwezindaba kuphela kodwa nje umuntu okwezokusakaza engaphakathi emsakazweni baye baqiniseke bathi injobo ithungelwa ebandla kunjalo mhlawumbe masibheka kwiphupho lakho ngiyakuzwa uthi seki waliqala ibhodo kulipheka walifaka inongo kodwa owakaliphuli ingqinamba okuyizona ohlangabezana nazo ezenza ukuthi ugcine ungaliphulile ibhodwe yizona ziphi Mhlonishwa isimo lesi silikhuni ingane yakwethu silikhuni ingane yakwethu ngentwana ezithile ngicabanga ukuthi ngenxa ukuthi ngathi sesiyiphulile manje sesivele sayiphula sayifaka ejebeni sesiyaqala siyaqoqa yes sengiyimisela ukuthi noma ngingathiwani kodwa ngizobe ngibekile mina engifisa okay ngifisa ukuthi bangisebenzise abaphathi beziteshi zemisakazo noma eziphathelene nemedia okay ngezizathu esisodwa kukhona lento ukuthi baye bathi mabebuka bathi hayi asinayo imali yebo ingebe khona imali emsakazweni ezisiteshi kodwa ngumsakazo umuntu uyakwazi ufinyelela la khona imali yes bese kuba okwesibili ukuxhaswa ke ngiyazi nakho ukuthi udlula endaweni eziningi ukuze ufinyelele kukona kodwa ngicabanga ukuthi uma kuqale exhasweni nabo abaxhasi bayibonela bona imiphumela futhi uma uzokwenza into ubuse uqala phansi uyababhalela futhi ubanikeze yonke information yento eyenzekile bayajabula abaxhasi noma ebaphi ngokwazi kwami kodwa njengamanje babukeka abantu abahambela kude abaqhelile nanokuthi mabethi bayibuka lento bayibona ngathi into yodlana mhlambe awubonini kungaba nenhlese mhlawumbe hleze yokuthi labo oxoxisana nabo bakubona njengene threat ukuthi somnandi kanjani umuntu onolwazi olukhulu kunathi nanso-ke enye into leyo ucabanga ulwazi olukhulu eqiniso nalokho ulwazi olukhulu wonke umuntu ufika abe nento ayaziyo ayilethe ubusumbuza ngayo ngenkathi umbuza usumvezela nokunye abengakwazi naye okugcineni ukuthi izandla ziyagezana la endimini yokutholakala kolwazi wabona-ke lokho ikona engijabulelayo ngoba engikhumbulayo kube kuningana engiqoqile ngisesemsebenzini kwangishiya nezinto zokuthi ungamangala ukuthi uma ngena ehlelweni kwenhlelo yes kakhulu lezi indaba angazi ukuthi ngakwazi kanjani kodwa ngiyazi ukuthi ngahamba ngayo ukuthi wenze workshop yanginikeza workshop kusuka ekutheni abazosebenza lenyanga kuya kunoma yipi isigaba sokuthi yini inews enyuzini 5 akufanele kungamlukho umuntu right sikiyeke lokho akubalekile mhlambi kodwa kukhona izinto engazi ukuthi isiteshi engisebenza naso emkameni othile ngeke siyiswele indlela ngeke kube naso isikhathi la sizosithola sibhekene nenkinga ethile engeke ngikwazi ukuyisolve noma esingeke sithi masibambisana isheshe isolveke kunokuthi kuhlale kunenkinga ukuthi soshaya ucingo ukuphela empilweni izintwana ezincane kodwa zinkulu kumina mangizibuka ngoba ekusebenzeni kwami impilo yami yonke angizange ngizibone zenzeka ikakhulu emsakazweni njengoba besivumile kade sikhuluma esikhathini esibambile sangangiqonde kona ukuthi umsebenzi ikakhulu lo wasemsakazweni yinto efuna ukubanjwa njengezikhali zamantunga
Okay. ngoba kubhlungu ukuthi uthola ukuthi emsakazweni ungeve kwekonakale ezintweni esiphathelene nokusakaza esixhumanisa uma kungonakele kuzona yini engenza ungabi bikho umsakazo khona estation lokho siyakubuka sikubona kubhlungu masicabanga nje kodwa ke ngale kwalokho into enkulu ngisho ngaphoselwa ini ukuthi awusolvele le nkinga mina ngeke ngiyithathe ngithi ngizakwazi ukuyisolva ngizoyithatha ngiyinikeze abantu inhlaka eziqondile lezo nhlaka enginikezayo engifuna ikhule intsha ikhanda lami livele ngathi liyasangana mangicabanga ukudedeleka kwentsha ibe isisendaweni efanele mhlawumbe ke wenzeke yini uzinike isikhathi nethuba lokungqongqoza kuyona imisakazo ngokucela nokuyinxenxa ekutheni kunikeze ithuba lokuba ke ulwazi osuthe waqoqa because kuyiqinisele imsulwa ukuthi ulwazi luyadinga ukudlulisela futhi isikhathi osebenze ngaso ila sikhathi kwakusetshenziswa ulwazi oluzulu kakhulu olingenako ukulekeleleka ngokweinsiza zamanje mangisho kanjalo ngisho ekuthenini udaba wawulandelela wena uzoqeda manje usathi uthola udaba uthi ungena kuma site nalo udaba selibekiwe seluluningi ukusho ukuthi umsebenzi sokucisha ubemncane lolo lwazi lolo ngicabanga ukuthi lingayisiza eminye imisakazo namanje nje amaziko abezindaba kenzeka ukuthi uye kozama ungqongqoza kufike kwenzakaleni njengamanje into enhle ifanele inconywe imisakazo isinesigubhu sayo okay iphethwe iyalawulwa okungukuthi into mase ileso simo sokuthi iyalawulwa isuke isinohulumeni phakathi oyigadile ukuthi isebenza ngendlela akuyona into yokudlala kudliwe imali kungageni umuntu one leyo ndawo nje iyona eyisango la yonke into okay uma ungene khona waphuma nento eshisayo ikakhulu enjenga lesigaba engisisayo ingalunga yonke into ayikho into ebuhlungu njengokuthi uyitshela ukuthi uzoyihamba indlela ungayilungiseleli uphethe noma isibhakabhakwana samanzi esokwenza ukuthi mawuzongathi uphelelwa amandla uphinde uphuze yileyo nto esangibuza njengamanje ukuthi amandla ngisenawo okuningi ngoba angifisi mina ukuthi kube yimina engithwele wonke lo mthwalo yonke indlela ngifisa ukuthi nakhona la enganeni kuvuke ezinye ezizothi hayi baba sicela ukubambisa zingayi lapha zize la zazi ukuthi lento nayibalekile yini esifisa ukuyibona igcineka uyabona nje thatha into encane izikole eziningi lezi efunda njengoJamelini noba izikhungo zemfundo ephakeme akusiyabona abaqala abanikazi bazo abayiqala abasekho kodwa ziyaqhubeka iqhutshwa yini iqhutshwa ukuthi kwahamba khona uthatha isifundo lento wanentshisekelo wanakho waqhubeka sesilivision yakhe manje yes yabona ileso sizathu ke engikhala ngaso ukuthi uma ngase nje nginikezwe ithuba okungenani lokuzozethula elokuqala lelo lokuzozethula bese sikhuluma ke emva kwalokho cabo nangu lo muntu uthi kodwa singemnike inithuba bese kuba yithuba encane nje okuyilona ke eseliyobe selikhuluma yonke into engifisa ukuyibona iyenzeka namanje mhlonishwa sisakubona uhambela ama workshops sisakubona makuya kocutsha abantu ngezokusakaza nangezokuphathwa komsakazo uba iyona ingxenye yawo kusho ukuthini lokho kuwena sekuyiyona impendulo leyande yando la uqale khona ukuthi ngisaki yini
ngihlale ngithintene nemsakazo sengenzela umhlaba ongasibonanga isiqephu sokuqala khona lokho futhi angiboni sekuyophela empilweni yami uyabona khona into oyibuke umama or umuntu wesifazane owubani kade sebenza esibhedlela usethatha impesheni kodwa uthole ukuthi ngendlela ayiyona endaweni ahlala kuyona meke wathiwa khona umuntu ophethwe ikhanda eselimxenye isikhathi eside awu beyocela kuyena umama engenawo amaphilisi kodwa uyalazi igama lamaphilisi angasizalo so akahlukene nomndeni aphila kuwona noma yini noma enawo udinga noma imishana yokuphuza uyakwazi ukuthi alento ngoba lento yokuba yokuba umhlengikazi yangena nje iwubizo manje ubizo ke lumbi ngoba luyaqhatha ngesikhathi kodwa uma kulona ngempela uhlala ubambelele mina ngingasho ngempela ngiyitshene ngelinye ilanga mina hey angisenawo nje noma umsakazo othi hayi siyacela kanye ngesonto hayi kusho ngoba ngifuna okuthile ngifuna nje uzotshala ulwazi ngizwakale ngenze lolo hlelo bese liba ingxenye yale enkulu kube ulwazi mhlawumbe ke ngiyazi ukuthi ke nabaphathi beziteshi abaningi bazosibukela lesiqephu sethu camera 1 awukhulume nabo abaphathi bayo emsakazo sanibona nganiza kwethu baphathi bemsakazo ikakhulu imisakazo yomphakathi okuyimsakazo edingeka kakhulu ngoba iyakwazi ukuvala isikhala esikhona sokutholakala kolwazi emphakathini ngendlela esheshayo kunale enye angisho ukuthi ngithini yonke ibalekile kodwa ngiyacela yithuba leli elingandele bani yithuba futhi leli engikholwa ukuthi liyoniphatha kabi uma ngabe ngihamba ngisuke kwelomhlaba ngiwela ilwandle sengiya komunye umhlaba nisale nikhala nithi awu uma samthole saphila usibanibani ngabe wasenzela lento esingasakwazi ukuthi siyilungise ime ngendlela efuna yithini ngiyacela angikhulumi la mina ngokuthi anginalutho ngiswele mhlambe ngikhulumela isimo cha angikhulumeli isimo into engikhulumelayo ulwazi elidingekayo elidinga kakhulu ukuze nani uma imisakazo yenu iphumelela iyaphambili nikwazi ukuthi ngelinye ilanga wayekhona usibanibani owasenzela lento siyabonga lekho nje kuphela nanokuthi ke ngiyatholakala ngendlela zonke umuntu afuna ukutholakala ukuthi angithole kuzona mhlambe kuzogcina kukhona la ngizokwazi khona ukuthi ngihlele indlela yokwenza kube neflow yokutholakala umuntu akwazi ukuthi umphathi womsakazo uyingxenye yengxenye ethile emsakazweni mhlawumbe ngiyalinganisa ukuthi uyena owenza emidlalo akwazi ukungifonela naye isiteji simvumele angifonele ngoba efuna ukungenza i-interview kodwa i-interview engeyona eyokuthi ngisakaza yezemidlalo ngiyamfundisa ukuthi yini ayidingayo ukuze akwazi ukusakaza ezemidlalo inoma yini isimo esinjalo isona ngisicelayo lawo mathuba ngivulelekile kona noma yini kodwa ke ngiyacela futhi ukuthi noma kuhlangana izikhulu zeminyango ethile kahulumeni edingayo ukuthi iyenze uqoqosho olunjengalolu emkhakheni ethile yalo ngise-available nalapho. Sibakhona umfoka Mahlase kumbukeli okhona osekhaya ngabe umphathi siteshi ngabe siphathe amandla sikahulumeni esingafisa ukuthi simthinte umhlonishwa uMahlase la kanjani inombolo
uzoyithola la ze BMK Audio Production. Ungasabi uyithinte izobe seyakwazi ukuhlela ukuthi ukwazi ukutholana naye ke ubaba uJabulani umJ wakwaSibisi. Akumele kube ukuthi ke abantu abanamava, abantu abahambile emkhakheni abanamagalelo abonakalayo uma bethi bakhona bese beshawa ngesithende. La ngelesela namhlanje ke besinaye kusigaba sesibili umhlonishwa uJabulani odume kakhulu ngelika MJ wakwaSibisi, qweqwe lentatheli olufunde indaba ngesikhathi eside ngomsakazo Ukhozi FM, na kanjani ke besinalo kuyona ke iBMK Audio Production. Sakuthembisa ke na kanjani bawuqhubeka nokubukela ke wona umbukeso bhanyu wethu uBMK Audio Production. Kuningi kakhulu sizokwazi ukuthi ukuthole. Siyabonga.